Mbukeli sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho ke lishona lingenayo indaba zalo asibheke nazo ezinohlonze. The incoming government will prioritize rapid, inclusive and sustainable economic growth and the creation of a more just society. Amaqembu ezombusazwe angekho kuhulumeni obumbane eParliament azwakalise ukungabi nalo ithemba ngecabinet lo ngqongqoshe elimenyezelwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. To be part of governing our beautiful province, I hereby call on all political parties. Njengamanje undunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Lesufi wethula amalungu ecabinet lakhe lesimemezelo kwakufanele senziwe ngesonto eledlule kephasa hoxiswa. I love sports. I follow sports. I'm passionate about sports. Ezemidlalo eziningi sezikwemukele ukuqokwa komholi wePatriotic Alliance uGaten McKenzie njengongqongqoshe ezemidlalo ubuciko namasiko kanti ke zinethemba IFP kwaZulu Natal siyamukele ukuqokwa kwamalunga ayo kucabinet elisha. Umholi waleli qembu uVelenkosi Nhlabisa uqokwe njengongqongqoshe ozokubusa ngokubambisana kwase kuthi iphini lakhe umzamo obuthelezi lona ke limenyezelwe njengongqongqoshe omusha wezemsebenzi kahulumeni. Amanye amalunga leli qembu aqokelwe ekhundleni zokuba isekela eminyangweni emibili. Ikhabhinethi eliqokwe umengameli wezwe uMnumzane uCyril Ramaphosa libandakanya abaholi beqembu iNkatha Freedom Party. Umholi we-IFP uMnumzane uVelenkosi Nhlabisa uqokwe njengongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. uHlabisa uke waba imeya kumasipala iBig 5 Hlabisa enyakatho yesifundazwe kusukela ngo-2016 kuya ku-2019. Oliphini lakhe inkosi umzamo obuthelezi yena ubekwe kwesokuba ungqongqoshe wesisebenzi zikahulumeni. Ubuthelezi uke waba yilungu lamakomiti ahlukene esishamthetho sikazwelonke. Umgcini mafake weqembu uMnumzane uNarendra Singh yena uqokwe kwesokuba iphini likangqongqoshe wezokudoba namahlathi. Ukhulumela iIFP kuzwelonke ubumkhuleko Hlengwa useliphini likangqongqoshe wezokuthutha. Akusikhona ke okokuqala iIFP iba ingxenye yecabinet lakuleli. Ngo-1994 owayengumengameli wokuqala kwentando yabantu uDokotela uNelson Mandela wakhetha amalungu aleli qembu amathathu kucabinet lakhe. Usihlalo weIFP kwaZulu Natal uMnumzane uThami Ntuli uthi lamalungu eqembu awulungele umsebenzi. Ngoba kunezethembiso nenkolelo ebezingenayo inkundla yokuba sizendlale kahle sizendlale labantu. Manje sesinalo ithuba lokuthi sikwazi ukuyokwenza phela lokhu esithi singakwazi ukwenza. IFP ithi ukuqokwa kwecabinet kuzokuletha uzinzo ezweni. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Yehlukile imbono esifundazweni kwaZulu Natal kulandela isimemezelo secabinet likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Ezinye zakhamuzi zibuza ukuthi baqoke kanjani abanye ongqongqoshe okubalwa kubo amaphoyisa nowezokuvikela. Kube ngundabuze kwayo ukumenyezelwa kwecabinet entsha okuqhame kakhulu kube uqokwa kaAngie Motshekga esikhundleni sokuba ngungqongqoshe wezokuvikela nokuyinto eholele embonweni eyahlukene. Motshekga wake waba ngungqongqoshe wemfundo eyisisekelo. Ezinye zakhamuzi ziphoxekile ngokuthi umholi wePatriotic Alliance uGaten McKenzie ngeke ahole umnyango wezasekhaya noma owamaphoyisa. Umholi wePA uqokwe njengongqongqoshe wezemidlalo, ubuciko namasiko. Teaching books to teaching our kids bombs, defense. Angie needs to step down now. Give the young ones chance also to prove themselves. They said it's all about empowering, but how do you empower granny? Abanye abantu abasha bakujabulela ukuqokwa kangqongqoshe omusha wemfundo eyisisekelo uSiviwe Khwarube. First thing first, I'm happy when I look at young women. Young women are taking up the space, their ownership, they're taking in. We came, we are here to lead. We have definitely come. The time is now and the time is ours. For that one, I'm very much happy. Moving on, I'm kind of disappointed. I thought by now, not to say in a bad way, but I thought by now Angie would be stepping down. I'm just excited that
there's some change on the horizon and hopefully some positive change moving forward, which will be great for the nation. iCabinet entsha izofungiswa kusasa endlini zombuso ePitoli ngokusho kwehhovisi likaMengameli. Babheke elikhulu abantu bakuleli kuhulumeni wobumbano kazwelonke ekulandela ukumenyezelwa kweCabinet elisha longqongqoshe. Phakathi ke kwezinye zezinto ezilindele ukubheka ke ukuntuleka kwamathuba omsebenzi, ukuthuthukiswa komnotho kanye nohlelo lokuhlinzekwa ngogesi oluzinzile. Ezinye izakhamuzi zakuleli zithi iCabinet elisha longqongqoshe linomsebenzi omqoka wokuguqula impilo yezakhamuzi zakuleli njengoba iningi labantu lingasebenzi. Our employment rate is the highest it's ever been. Like there's a lot of despondency. We are hoping that this new government, this new cabinet, then will bring about the right changes that we need to see in the country. Izakhamuzi zithi zinethemba lokuthi uhulumeni wobumbano uzosebenza ngempumelelo. I think the coalition, government of national unity, is a good thing for our country because abantu ba involved, you see, and it's not the ANC dominator. I think it's a very good thing. It should have happened 20 years ago. Izakhamuzi ziphinde zaphawula malungana nongqongqoshe abasha ikakhulukazi abe-Democratic Alliance. So we still believe that the land is still in the hands of the minority, which is the white people. And when we have someone like John Steenhuisen, who's advocating for white people having a portfolio of agriculture, it's something else. Just thinking about DA with the education, Minister of Education now, with this Bella Bella Act. I don't think the DA, are they going to be for it because the president need to sign that bill? Is the DA going to approve it, or are they still going to raise their voice about the Bella Bella Act? Amaqembu ezombusazwe angekho kuhulumeni wobumbano eParliament azwakalise ukungabi nalo ithemba ngeCabinet longqongqoshe elimenyezelwe uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Bangama32 ongqongqoshe abaqokelwe ezikhundleni zikahulumeni wobumbano nowakhiweke ngokuhlanganyela ngamaqembu ayi11. Umengameli wezwe ubalule okube ngokunye kwezizathu ezibe nomthelela ukwandiswa kweCabinet lakhe njengoba egcinywe efinyelela kwayi10 nomuva amaqembu agcina emukela isimemo seANC sokusungulwa kohlelo lweGNU. In the spirit of partnership and collaboration, the incoming government will work together with other formations to convene what we have spoken about. Amaqembu ezombusazwe asemukela isimemezelo seCabinet elisha elibunjwe uMengameli. We now have to give everyone who's been appointed the opportunity to prove themselves that they can actually commit themselves to those values and they can work on the basis of those principles. The configuration that we have managed to negotiate ensures that alongside the ANC, the DA is the only other party that is now represented across every one of the clusters in government. The IFP obviously welcomes the announcement of the National Executive. It gives certainty and gives South Africa now an opportunity to be able to move forward. Umholi weUDM uJenene Bantu ulumisa yena uqokele kwesephini likaNgqongqoshe eminyangweni wezokuvikela. I'm looking forward to contribute with the little knowledge I have of the department. Amaqembu ezombusazwe angaphandle kweGNU anesikhalo ngokuthi leli Cabinet elisha kuzobiza kakhulu ephaketheni kuhulumeni kulawula. What's more concerning about this announcement is the increased and bloated cabinet that is going to put more pressure on our taxpayers. iSACP ifuna ukuthi bonke ongqongqoshe abaqoke uMengameli benze isibophezelo sokuthi bazophendula ngomsebenzi wabo abajutshwele kuwo uhulumeni. This is crucial for the government to serve the majority of our people, being the working class itself. Ongqongqoshe abasha bazofungiswa ngoLwesibili. Ikomiti leANC elengamele ukuqondiswa kwezigwegwe kumalungu eANC selikhiphe usuku olusha lwesigcawu okuzohlalelwa ke ngalo udaba losengumholi weMK Party uJacob Zuma ophinda abe yilungu leANC.
Isithangami sokuqondiswa kweigwegwe kukaZuma ke sihlelelwe usuku lwangolesithathu mhla ziyi-17 kuyona lenyanga ngehora le-10 ekseni. Enyangeni uNhlaba ukubizwa kukaZuma esigcawini ke ANC kwahlehliswa ngezathu ezabekwa njengokuthi zibhekela isimo sezokuphepha. uZuma ubekwe insolo ezimbili zamacala aphathelene nokuthi wephula imigomo yomthethosisekelo ANC ngesenzo sakhe sokumemezela ukuthi uyokweseka umkhonto wesizwe okhethweni nalapho iMK Party igcine isiba yiqembu lesithathu ngobukhulu kuzwelonke. Isicawu sokuquliswa kwakhe ke ngeke sibanjelwe luthuli house kodwa singathwa ngokohlelo lozobuxhakaxhaka besimanje. Mbukeli sisathi qhu etolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela uWT. It's a very trying situation. Like you can't even won't be able to do the most simplest things as cooking. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng Rand Water impeleni ibambe isithangami ilandise ngokuqhubeka phambili ngohlelo lokulungiswa kwengqalazinda yamanzi okuqhubekayo. Indawo eziningi namanje azikabi namanzi aphuma ngokujwayelekile. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi amaqembu ezombusazwe angekho kuhulumeni obumbano eParliament azwakalise ukungabi nalithemba ngecabinet longqongqoshe limenyezelwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Abahlaziyi bezombusazwe bathi njengoba sekunohulumeni omusha wobumbano iNingizimu Afrika ingalindela inkulumo mpikiswane eshubile eParliament. Bathi ke iCabinet likaCyril Ramaphosa kumele lilindele ukuquliswa ngeinqumo elizithathile kanye nokuhlolisiswa okusezingeni eliphezulu. Yize iningi longqongqoshe lisaphuma ku-ANC kulindeleke ukuthi kube nezinguquko kumakomiti aseParliament ngenxa yokuthi leli qembu lathola amaphesenti angamashumi-40 evoti okhethweni. Historically, the ANC with its majority could literally force legislation and policy through the legislature. In other words, the legislature was almost no impediment as far as oversight is concerned to the interests of the executive. That will certainly be very, very different now. I think the debate will be more competitive. There will be a greater contest of ideas. Having a multi-party government would then translate, it would seem, into having multi-party chairs across Parliament as well. Now, that may seem like it weakens parliamentary power. I don't think it weakens parliamentary power, and I don't even think it weakens accountability in Cabinet. I think it strengthens accountability in Cabinet and Parliament. Kanti ke kulamalungu amaqembu aphikisayo asethole izikhundla ezinkulu kumele akhumbule ukuthi bonke ongqongqoshe balawulwa imithetho efanayo yeCabinet. Once a cabinet decision is made, that is the decision of cabinet, and you have to defend the policies of the government of the day. Ongoti bathi ukuphumelela kohulumeni wobumbano kulele ekutheni wonke amaqembu asebenzisane angabhekeli izimfuno zawo kuphela. Umasipala iSolplaque eKimberley Northern Cape usunxuse amaqembu ezombusazwe ukuthi asuse ingqwembe zawo zokhetho okulandela ukhetho lwangoNhlaba kanti ke uma kungenjalo amaqembu ezombusazwe azohlawuliswa. Sekuphele isikhathi esingaphezulu kwenyanga kwasengathiwa ukhetho lukazwelonke kepha kusanamaqembu ezombusazwe angeke asusi izingqembe zawo njengoba zisabonakala emgwaqweni yaseGalishiwe kanye nasenkabeni yedolobha iKimberley. Umasipala wendawo uthi sesiphelile isikhathi yezinsuku eziyi-14 sokukhishwa kwazo zonke izingqembe ngakho ke amaqembu asephula umthetho kamasipala. What you are currently seeing is indeed the fact that that has been flouted. And what we are doing now is to issue them with letters and give them that 14-day period again as kind of grace. And if it's not done, we will impound and then issue the necessary penalty. Uma amaqembu ezombusazwe ehluleka ukuhlangabezana nomunye umnqamla juqu, umasipala uthi uzophoqeleka ukuthi wathathele izinyathelo ezinqala. We will then communicate and make them aware
of where we're at and what kind of efforts we are likely to undertake. Njengoba kulindeleke ukuthi kukhishwe izincwadi emaduze nje, kunxuswa amaqembu ezombusazwe ukuthi asuse izinqambe zawo ukuze agweme ukukhokha inhlawulo. Njengamanje kubanjweke isithangami lapho undunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Lesufi bekufanele ethule amalungu ecabinet lakhe, kepha kubuka kungakapheli kungaboni ngasolinye phakathi kweANC neDA. Ake sicoshe bukhoma lesithangami. It's a government of provincial unit that must bring everybody, and that's where we are in this province. We're not going to negotiate in the media. We're not going to sit here and give details of negotiations. I know other parties attempted to do that from time to time. Had we concluded, if the leadership would have allowed us to do what we came here to do, or rather gave us a green light, and really not say, comrades, let's renegotiate and see if we can find each other with a democratic alliance. Of course, from their request as well. We're going to announce cabinet with other political parties, including in the legislature. So we're very much clear in that. The ANC is very worried about a number of things, not only NASISPAN. We have a very proactive premier who wants to go and deliver for the people, but he can't do it alone. He must do it with an executive that is willing to go to the people. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng iRand Water ibambe isithangami ilandisa ngenqubekela phambili yohlelo lokulungiswa kwenqalazinda yamanzi oluqhubekayo. Izindawo eziningi namanje azikabi namanzi aphuma ngokujwayelekile. Isikhungo esiphakela ngamanzi iRand Water sithi siculisekile inqubekela phambili yalolu hlelo lokulungiswa kwenqala sizinda yamanzi. Ezinye izingxenye zeGoli azinawo amanzi. Today, as of this morning, we are about at 665 megaliters, which is 42%. And why is it 42%? In the main, it simply is because this other system, as much as we're on the recovery stage, they are still on the lower side, and we need to continuously monitor. Dolopa ekuruleni neTshwane isilulungele lolu hlelo. Amalungu omphakathi asezwakalise intukuthelo yawo ngalobunzima abhekene nawo. Well, it's very frustrating because we can go 2 or 3 days without water, or it can be available in the morning, but later on in the afternoon there's no water. So it's a serious issue to a lot of us. It's a very trying situation. You can't even. Won't be able to do the most simplest things as cooking. AbeRand Water bathi amanzi azoloku ebuya kancane kancane kuzo zonke izingxenye zeGoli. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nomkhushula Msimanga. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singena mahloni ukuthi aqhubeka amathuba amakhulu emvula ephelezela ukuduma kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eEastern Cape kuzo zonke indawo ngale kwalo kwangahamba mancane nje mongena ke ikakhulukazi engxenyeni esempumalanga yalapha eNorthern Cape siyongena lapha eMpumalanga eFree State KwaZulu-Natal kanjalo nasesifundazweni saseMpumalanga eGauteng kanjalo nasenyakatho sisho sithi ke phansi amaphapha zikho imvula esingasilindela kulezo ndawo siyongena eNtshonalanga lithande nje ukusikaza ngamafu ngapha ngaseNtshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi singaqhubeka silindele nje ukuthi ke kube nenkungu yasekuseni oguneni ngaseNtshonalanga ngale kwaloko ngasikaza ngamafu lapha eNtshonalanga koloni uyongena lapho kwaPhindini sisho sithi singaqhubeka lezamvula ke ephelezela ukuduma amathuba athanda kuba makhulu ke kuzo zonke indawo ezilapha ikakhulukazi enkabeni yaseEastern Cape uyosondele eduze kwentaba zokhahlamba sika ngamafu ngasenyakatho KwaZulu-Natal uyongena kwalese Free State abe mancane ngasempumalanga yalapha ikakhulukazi ke enyakatho Kapa kanti ke lingabalela mongena ngaseGauteng uyongena engxenyeni ke ezingasenyakatho siqhubeka sisho sithi
South African Weather Service iyasikhipha isixwayiso sesimo sezulu singabhebhisa umlilo ikakhulukazi ke engxenyeni ke ezilapha ikakhulukazi ke ko North West kwezinye indawo sisho sithi ke singalindela ukuthi ke masihlabela phambili siyobheka ke amazinga okushisa sisho sithi ke kabande nje kuseni kuzo zonke indawo esenkabeni liyakubuza ukuthi ungubunga kuyosondela eduze kontaba zokahlamba nokho akufanele endaweni ezingasogwini ukuthi kubanda kancane nalapha ePolokwane siyongena entshonalanga kubande kakhulu kodwa mawungena ikakhulukazi ke lapha kuSutherland ngophamonto avela ngangivumele ngisho ngithi ke lingaphakathi nje mawungena lapha ephindini ukuthi kubanda kancane nje kwezinye indawo uyongena lapha eKapa kanjalo nasengxenyeni ke ezingaseningizimu eGeorge uyongena lapha ekakhulukazi Eastern Cape lithanda kuba phakathi okanye elipole lifudumale kuzo zonke indawo lapha KwaZulu-Natal kodwa ke liyashisa komhlaba uyalingana kanjalo nako Richards Bay libe phakathi mawungena kole Free-State ko North West eGauteng emini libe phakathi ngisho ngithi ke nalapha koMbombela libe phakathi ngivumele ngisho ukugcwala umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapha ke bese sikuphathele zona hlangabeze uzakwethu kusasa bezothula ngobunjalo bazo ngolimi lesiXhosa yako sokhelela inkosazane uManzuzu umshazi kaNishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.